Jadi malu saja beliman. Dia dithola pa. Phofu kwangathi ubuxake kanje. Bafethu le mali yashota. Iyashota. Yashota le mali. Kanjani imali uyichole? Iyashota malini kodwa? Ingoba kuthi 300. Hayibo. Inhlanhla engaka unangibulala kanti. Inhlanhla iyashota le mali. Ayisimanga. Bafethu uthi shota kanjani imali yami lena mfana. Hayibo, manje le mali. Uyayibona wona ukuthi bayiyo le yami. Imali yami lena. Imali yakho. Imali yami lena. Hayi wena ngamane kuliwe ilahlekile le mali. Hayibona babe niphi nina? Iyashota yethu le mali. Le mali ngicela nimchosele nyama nje yakhe le. nangu nofaku uyayazi. Ishota kanjani? Ishota kanjani imali ningenayo? Uyamfana ukuthi iyashota le mali. Yenu Le mali iyashota. Kanjani Pakala sofuna 50 rand. iyashota le mali. hayi Abantu abafana balifutha kanti. Hayibo. Sambulano Fanta